uKurt Matlala nosolakala ngokuba umgulukudu wesigebengu esidala elokhu saqala ukuboshwa early ngabo-2000. Sekuvele ukuthi waqala ukuboshwa ngonyaka ka-2000 eboshelwa ukuntshontsha imoto. Waphinde waboshwa ngo-2006 kulokhu-ke useboshelwa ukubamba imoto yemali. Leli cala azange bamgwebe for lona. Waphinda waboshwa ngo-2011. Waphinda futhi eboshelwa icala lemoto lokuntshontsha imoto kodwa lahoxiswa. Ngo-2012 waphinda futhi wanenqwaba yamacala abhekene nawo okubandakanya ukulimaza lahoxiswa. Ngo-2013 wagulukudela emzini womuntu ekukholakala ukuthi wayengene ngenhloso yokuzontshontsha, nalo futhi lelo cala lahoxiswa. 2015 waphinda futhi waboshelwa ukuntshontsha imoto, nalapho futhi laphinda lahoxiswa. Ngo-2016 waphinde waboshelwa ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni, ukuzenza iphoyisa kanye nokumelana nengane yomthetho. Wonke la macala ahoxiswa ngokungaqondakali. Ngo-2018 waphinda futhi wasolakala ngokubulala, naleli futhi icala lahoxiswa.